uNkulunkulu uzokulonda, uNkulunkulu uzokubusisa. Udaba lwamaphupho sizona nje ukusikela jikayo masinyane ubuthobe ekuthema uthi ke ecela ubuza uchaza iphupho amavovo. Yini amavovo? Amavovo uma kuphiswe umqombothi noma utshwala besintu kuyayibuvovwe bese kusala lokho kungamabele noma lokho kuumbila okuwumthombo osuke ugayiwe wabiliswa waphekwa wenziwa idoko wasuyavutshelwa kwaba utshwala. Kuyaye kuvove kukhishwe lokusala lamanzi iwona bese ayaphuzwa ba utshwala. So amavovo ayakhishwe, abanye bawaphakela ingulube, abanye bawaphakela imfene. Uyathi ufuyile imfene ngiyayizwe nami basho bathi aphakelwe imfene, but thina kithi besiwaphakela ingulube ngoba sineyingulube emakhaya. So kusho ukuthi ungaphakela noma inkomo noma yini angazi, kodwa nje lokho thina besiphakela ingulube kodwa awona amavovo. Abanye baye wathatha amavovo futhi bawabeka eceleni bawathele ngamanzi, phinde lawo manzi awathele liphinda avove leyo nto bayiphuze futhi yabo. So amavovo ilento leyo ama leftover after sewuvove utshwala bizwa amavovo, uyavova bese ibizwa ngamavovo ngoba usuvovile. Into engachaza ke la amavovo uma uwaphupha amavovo kuhambisana nesintu kakhulu, angekuhambisana nesilungu ngoba utshwala obesintu, umqombothi wesintu. Mase uphupha futhi amavovo shothi lento le singathi nje kuwuphawu singathatha njengoluhle uma uwabona, noma lingasho la ukuthi mhlawumbe kunesidingo sokuthi mhlawumbe ngaba wenza ukukhamba noma ke uwenzela mhlawumbe umsamo, ulungisa umsamo mhlawumbe noma ulungisela izinto ezithile zabantu emaqonana namathongo noma ke nabaphansi, uyabona. So kusho lokho. 2 futhi uma uphupha amavovo kuwuphawu sithatha njengoluhle uma uwabona. Lungabe lusho mhlawumbe kunomsebenzi wabadala okhalelekayo uma kungukuthi mhlawumbe sekunesikhathi eside wagcina ukwenziwa, uyabona. 3 futhi uma uphupha amavovo kuwuphawu oluhle uma uwabona. Kungabe nje ukuchaza ukuthi mhlawumbe ubuvakashelwe yidalwa zomuzi, mhlawumbe zidinga futhi uzenzele into ewukhamba, uyabona. Lungavela futhi uphawu lolu luchaza nje ukuthi mhlawumbe kunento ethile specific efuna yenziwe. Ngenzeka mhlawumbe uwaphuphela amavovo kube nobaba wakho mhlawumbe ongasekho, uwaphuphela amavovo kube nogogo wakho ongasekho, ubona usho mhlawumbe lowo muntu osuke ekhalela lento ewukhamba noma into ekulungiselwa mhlawumbe izinto ezithinta isintu noma usamo, uyena lokana osuke umbona sosikhathi leso ngesikhathi uphuphela amavovo lowo, uyabona. Mhlawumbe ngenzeka uphupha amavovo mhlawumbe ubona kunengane yakho, ubona kunodadweni, ubona kunobani, mhlawumbe uyena lowo muntu lo efanele nimlungisele izinto ezithinta umsamo wakhe noma nimlungisele izinto ezixhumana nezidalwa zakho, uyabona. Number 4 uphupha futhi amavovo kuwuphawu esithatha njengoluhle, ungabe nje lusho ukuthi mhlawumbe lowo msebenzi uhambe kahle ukuthi kade usanda kwenza umsebenzi, futhi wena kade wenza umsebenzi le viki leli bese evikini elandelayo uphupha amavovo usho ukuthi umsebenzi wakho wamukelekile, umsebenzi wakho uhambe kahle. Number 5 uma uphupha futhi amavovo kuwuphawu esithatha njengoluhle kakhulu uma kungenzeka mhlawumbe ukuthi uhlele ukwenza umsebenzi, ngoba lokho kusho ukuthi lo msebenzi owenza ohlelile nje usulindwe ngabovu izidalwa zakho noma ke amathongo noma abaphansi noma abadala, depends ukuthi usenza yiphi lona term to describe, yabona, your ancestors. Kodwa so kuyinto engachaza into kanjalo esintwini ukuthi ngoba ubona amavovo usho ukuthi kunento ebalekile ukuthi yenziwe noma kunento kade uyenzile ehambe kahle ebusisekile nephumelelo, yabona. Sithinta isintu. Siyabonga uma kukhona esikushiye ngaphandle seniyosilekelela ni-add nani. Siyabonga. Be blessed.